Sanibonani ihlobo zami ethandekayo, ngiyabulisa nonke ngegama lenkosi yethu enhle nethandekayo uJesu Kristu. Safika leso sikhathi futhi nakuleli sabatha lokuthi sibuke isifundo sethu sesikolo sesabatha. Izifundo zethu ke bazalwane uzimnandi. Angazi kuwe kodwa kimi hayi ngiyadla kukudla kumnandi. Njengoba sikhuluma ngokutolikwa kweBhayibheli. Kulesi sigaba ke sanamhlanje isifundo sethu sithi njena ke indalo uGenesis uyisisekelo sokuqala ke isigaba sethu leso okuchaza ukuthi isigaba sesibili siyoba khona ngeviki elilandelayo. Kodwa namhlanje kulemizuzu nje emncane engiyitholayo ngicela ukuba uthathe isifundo sakho nawe sithi ukusibuka mhlambe siqalise ngevesi le yokubekwa ekhanda elapha na kuJohn isahluko 1 uverse 1 kuya ku4. Kukhona into engiyiqaphele kakhulu uma ngifuna le verse ngaqala ukuthi ngiyifunde kodwa kulokho nginothise izinto ezithile ezibalekile kuyona. Okokuqala ngiqaphele ukuthi kunokuphinda phindeka kwegama elithi ulizwi negama elithi ekuqaleni lelo gama liphindeke kabili kanti ikhathi mhlawumbe ezu3 igama elithi lizwi liyaphindeka kuleli verse lilodwa negama elithi ukuphila livela ikhathi ezimini. Ake siyibukeke le ndimana uJohn ithi ke ekuqaleni wayekhona ulizwi wabe enoNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, ekuqaleni wayenoNkulunkulu. Ithi ke konke kwadalwa ngaye, ngaphandle kwakhe akubanga bikho lutho oludaliweyo. Ithi ke kuyena kwakhona ukuphila kwakukukhanya kwabantu. Ake sithandaze uNkulunkulu odala izulu nomhlaba nangu uGenesis simbuka njengesisekelo seBhayibheli lonke. Nali iBhayibheli silibuka njengezwi lakho, singalibuki ngendlela yokuthi liphikisane nawe wena mdali wethu. Sibonga kakhulu ukuthi ungumdali kuvela kahle ezwini lakho ngaphe konke okunye okuveza ukuthi ungumdali. Sicela ukukhonza namhlanje ngumdali wethu, sikhonza la isayensi nokuhlakanipha kwabantu ukuphika ukuthi udala izulu nomhlaba. Sisize ke safuna isifundo sethu bonke abanathi lesikhathi ngegama lakhe elihle kulezwe phakathi. Amen. Lapha ke siyabuka ke hlosendekayo ukuthi uGenesis zokuqala zehluko ezimbili zisisekelo seBhayibheli lonke. Noma oqala uGenesis eqinisweni isekelo seBhayibheli lonke okuchaza ukuthi zonke imfundiso ezinkulu zeBhayibheli zesekwe kulezi hloselo sokuqala nje lapho ithola khona isifundiso sazo kanye nomnyombo wazo. Sethola futhi ukuthi ubuthathu bukaNkulunkulu busebenzisene ngokubambisana kulesahluko lesi uGenesis sahluko 1 bese siqhamukela ke lo John esikade umfunda manje njengendimana ekhanda uJohn 1:1-3 noma iHebrew 1:1-2 la kuvela khona ukuthi uGenesis 1 verse 2 ukhuluma ngomoya and sithola futhi ukuthi ke kwaba khona kokudala okwabe sekugcwaliswa ngoGenesis sahluko 1:26-28 la kudalwe khona ke manje idalwe umuntu kusukela lokuqala usuku kukhona ukukhanya uNkulunkulu akudalayo wadala ngokuhlukana kwamalanga noma izinsuku kwathi uma eseqeda uNkulunkulu wagcwalisa ngomuntu ukuthi ke akuseka zokudala ke manje ngaphandle kosuku lokugcina lwesabatha olabe seliqeda yonke indaba yeviki lendalo seliphelela. uGenesis ke uyasitshela ke futhi ukuthi uGenesis ahluko sesibili uverse 1 kuya ku3 uyela kothula elokuqala isabatha emhlabeni abonisa ukuthi laba khona kanjani bese uGenesis 3 asitshele ngemvelaphi yobubi nokuthi uMesiya wathenjiswa lapha na kuverse 15 ke noGenesis 3 nokuthi ke kwaba khona isichotho esafikela wonke umhlaba uGenesis 6 kuya ku9 kanye lo ke futhi nakho konke ukusakala kwelimi zabantu
ngenxa ukuthi babezama kwakho umbhosho ngaseBhayibheli lapha la Genesis u10 no11 nokwanda ke kwizukulwane zabantu esikhuluma ngazo eBhayibhelini kusukela ke endalweni kaAbraham lapha na ke siyakuthola lapha na kuGenesis isahluko sesihlanu nesahluko seshumi nomuvo siyathola futhi ukuthi lapha kuyavela ukuthi uNkulunkulu ngempela amandla akhe avela kahle kakhulu njengoba kuvela futhi kuMateyu sahluko 10:29 nokuya ku30 kuvela nomshado ukuthi ke uNkulunkulu washadisa umshado phakathi komuntu oyedwa wesilisa noyedwa wesifazane uGenesis 1:27-28 noGenesis 2:18 no-21-25 nobunceku umuntu amneze khona phezu komhlaba wonke Genesis 1 Genesis 2 kahle uverse 15 no-19 kodwa nawo 26 Genesis 1 uyangena kube kuvele ke nesithembiso sikaNkulunkulu sokudala kabusha umhlaba loma njengoba usuwonakele Isaiah 65:17 no-66:22 noSamuel 21:1 konke lokhu kuveza ukuthi kugxile sahluko sokuqala seBhayibheli ngakho ke makuleli viki sifunda lencwadi kaGenesis sisichitheka nayo ke manje sizwe ukuthi ngabe isiphatheleni asabe ke sike lesigaba esithi kuqaleni la kutholakala khona ukuthi uGenesis 1:1 uyaziwa ke ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba kodwa uma ubheka la kuyavela ukuthi lamazwi lawe eBhayibhelini angamazwi aphezulu abalekile indlela ongazange uzuyibona angamazwi angathi alula kodwa futhi aphethe injula yomlayezo okufanele sifunde ngawo sonke isikhathi kuyavela ke ukuthi umbuzo omkhulu usendabeni yalabo abathiwa abangamafilosofa abanemibuzo ukuthi singobani kungani silapha nokuthi ke ingakube sifike kanjani lapho sifike khona yonke lembuzo yefilosofi i-answer yakhona iseBhayibhelini ukuthi singobani sivelaphi la sikhona sifike kanjani iBhayibheli liphethe zonke impendulo zakhona nokuthi thina sikhona ngoba ngempela uNkulunkulu asidala sibanga khona ngechance noma ngeevolution kodwa uNkulunkulu wakhe yena wasidalayo ngenhloso futhi enkulu nokuthi uNkulunkulu usibekele icebo lendlela yokuphila kumele masiphile ngayo ongamelanga leyo ndlela siphile engahambisani neBhayibheli lakhe elisifundisa yona isayensi iveza ukuthi imvelaphi yomuntu uqhamuka kwenye into ezingeni eliphansi isilwane esithile aye ngokuye bangcono kodwa iBhayibheli cha uvele uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe uDawini nabakhe basinikeza into engahambisani ngempela nento efundiswa iBhayibheli imizamo yomuntu yokuchitha lokho uNkulunkulu ngempela afuna siqonde ngaye nangathi qobo lwethu siyajabula kakhulu ukusho ukuthi lento masiyibuka yonke imhlola kodwa masibheka iBhayibheli qobo lwalo umuntu njalo uNkulunkulu umhlola ukuthi kuthiwa umuntu uvela ku-evolution noma evolution ithi uvela esilwaneni esithile bazishelelana kufuna uzisho ngamagama bavele ayinabhlobo nomuntu ngiyafuna kusabheka lawo magama la abaleka kakhulu engethemba ukuthi ke ayakusiza kakhulu nawe njengalesi sikhathi kodwa ngifuna ukumbheka uJohn 1:1-3 noMahebheru 1:1-2 la kuvela khona uJesu ukuthi ngempela nguye odala izulu nomhlaba uyena owayekhona uNkulunkulu uNkulunkulu ewulizwi uyena futhi ongumfanekiso ngqo kaNkulunkulu okuyena uNkulunkulu adale ngaye konke sikubona namhlanje emhlabeni nemihlaba yonke eminye ama-planets lawa khona uyena uJesu wadalileyo ngaphandle kwalomhlaba wethu wakwa-earth and then sithola futhi ukuthi ensukwini zendalo ababona ke thema ngifika lapha uhlobo sami ayingajabula kuyavela ke lapha ukuthi igama elithi usuku lokuqala baze basebenzisa igama lesihebheru Echad labe beliveza khona ukuthi kwavela usuku lokuqala kwenziwa ngalo uNkulunkulu abehlelile ukudala kwakhona usuku lesibili lesithathu kuze kufike usuku lesithupha waqeda waphumula ngosuku lesikhombisa into nje evelayo la kukho konke ukuthi indalo ayisiyona inganekwane into ekhona kuphinda kuvele futhi okwesibili ukuthi insuku zingqo hayi ukuthi ziyafanekisa zingqo nje insuku makuthiwa nje ukuhlwa ukusa lokuchaza usuku akuyona iminyaka ethile mhlawumbe njengoba sazi ngesiprofeti usuku lingana nonyaka cha lapha usuku lusuku alingani nenye into usuku lana nosuku lawo into ebalekile la emele masiyibheka kona umfanekiso insuku zingqo njengoba iBhayibheli liyifundisa
leli gama ke lithi yom esihebherwini lona ke eliveza usuku as usuku. Yom kusho ukuthi ke usuku, ilonto ke ebalekile siyitholayo lapha ebalekileke. Kusho ukuthi ke masingakhuluma nje sino yom 1 day 1, yom 2 up to yom 7. Kuyabaleka siqonde isihlobo sami ukuthi uNkulunkulu wenza izulu nomhlaba ngeensuku eziyisithupha kuphela, okuveza amandla kaNkulunkulu. Lokho ukuthi udalile iminyakanyaka, amamiliyoni eminyaka, noma umhlaba uyidala wona iminyakanyaka, kuyamchitha uJehova njengoNkulunkulu odalile. Kubalulekile ukuthi insuku eziyisithupha bese ngichazile zanelisa ukuthi uNkulunkulu ngazo enze yonke into. Then usuku lwesikhombisa ke selumqhele weviki lokuqala lendalo, okuze kube namhlanje onke amaviki aqheliswe ngomqhele wesabatha ekugcineni. Engathi inkosi lento ingasiza kakhulu siyibambe thina sivele siyembulelwe kuthi ongayazi aze ayibone kithi ukuthi hayibo ngempela isabatha likhona, usuku laNkulunkulu alibekile insuku eziyisithupha ezokusebenza, then usuku lesikhombisa olokuphumula nokukhonza uNkulunkulu. Kuyavela ke la ukuthi kokubili ukudala ukhona. Okokuqala ukudala lokho kaGenesis, okwesibili ukudala lokho kokudala umuntu nomhlaba kabusha ekugcineni. La sithola khona kwaseKorinte ukuthi okufayo kombatha kungafi 15, kokubala kwembatha kungaboli, bese uNkulunkulu enza kabusha umhlaba ngokuphazima kweso. Ubamba lawo magama insuku eziyisithupha uma izulu nomhlaba, kodwa ekugcineni uzokwenza konke ngokuphazima kweso, aqede kumhlaba omdala aqalise umhlaba omusha ngokuphazima kweso. Kusho ukuthi uNkulunkulu unamandla akhe ayisimangaliso azowaveza ekugcineni. Namanje siyabona amandla kaNkulunkulu, masibheka emuva siyabona ngempela khona esakulindela phambili okuzayo. Inkosi sengathi ngasibusa isihlobo sami ngale ndawana nje sikubambe lokho ukuthi uGenesis ushela ngeinsuku eziyisithupha kanye nosuku laNkulunkulu okusuku lwesabatha. Zisengishilo ke ngifuna ukuthi lemagama obambiseke ukuthi uGenesis ushela ukudala kokuqala, then ke Testament Elisha ikakhulukazi amaKorinte 15 noSamuel 21 and 22 ukudala kabusha, futhi lokho sekunakele kubuye kubuyiselwe kulesa simo kwakuyisona ngaphambi kokuba kungena isono emhlabeni. Siqhubela phambili ke isihlobo sami. Uma siqhubekela phambili sithola isigaba esithi isabatha kanye nendalo. Lapha ke kutholakele ukuthi okokuqala nje kubalekile umsombuluko noma ke uMonday akulona usuku lwani lokuqala evikini. Okwesibili isonto Sunday akalona usuku lokugcina evikini, kodwa uSunday olokuqala, uMonday olwesibili, olokugcina isabatha umgqibelo. Hamba nami ke. Kuyavela ukuthi umhlaba namhlanje ulihlasele ngendlela eziningi isabatha, ngezindlela zabantu abangakhonzi nabantu futhi abakhonzayo babe namasu okulwa nesabatha even though bengamakholwa. Ileso ke isimo esiyishwa esibhekene naso namhlanje, and umhlaba wonke uyayihlela uyibeke esimeni sokulichitha ngempela usuku lwesabatha, njengoba encwadini ebhalwe ngo-2015 ebhala laphana upapa okuthiwa uPope Francis, incwadi yakhona Laudato Si Vatican City, Vatican Press 2015, amakhasi 172 173. Ngimakeleke ukuthi ngakule mihla ukugcina ubaba sekuphindileke futhi lokho ukuthi akukhulume ukuthi yena ubuka isabatha njenge sabatha lamaJuda. Yishwa lelo namaKristu analokho kulahleka nje ungazi ukuthathaphi. Isabatha alikazi bike lamaJuda. Uma ubheka amavesi alapha yena kuGenesis 2 1 ku 3 kwakungekho umJuda, kwakuNkulunkulu nabantu bokuqala kube ngona amaJuda obanikeza usuku lwesabatha. Exodus 20 verse 8 kuya 11 wabakhumbuza ngesabatha elingelona labo amaJuda sephuma eGibhithe, kodwa lokuqala ayilenze akabikho namaHebheru. Lona uJehova bakhomba kulona isabatha uMark 2 verse 27 uthi uNkulunkulu umuntu ke angeke kube umJuda kuphela, nami ngumuntu nomunye umuntu wenzelwa isabatha. Ilokho kubalekile alezolanga umuntu ukuthi umuntu wezola isabatha, okusinika isithombe sokuthi ngempela isabatha ilethu sonke kumele angasicwase njengoba upapa ezama ukwenza leyo nkulumo leyo. Kanti uSamuel 14 verse 7 kuyavela ekugcineni futhi ivangeli lokugcina lengilosi eyintathu liyaphakamisa usuku lwesabatha, ngoba ngesabatha siyakhunjuzwa ukuthi uNkulunkulu nguye owenza izulu nomhlaba nentaba nemithombo yamanzi. Ngakho ke ngeke sikwazi ukusuka esabatheni
ngoba lisikhomba kuNkulunkulu umdali wethu. Okunye okubalekile ngosuku leSabatha lisikhombisa ukuthi makakhonzwe uJehova yena yedwa. Mawufunda uverse 6 Samuel 14 ithi mesabeni uNkulunkulu nimningi inkazimulo yakhe ngoba usuku lwefika kwakhe selifikile. uNkulunkulu ngokucacile omele makasatshe akhonzwe ngenxa ukuthi wenza izulu nomhlaba. Sejabula kakhulu kusho ukuthi noJesu qobo lwakhe wayelapho uma uJehova enza izulu nomhlaba ngenkathi ephumula uJehova qala ngelokuqala iviki ngqo. uJesu naye wayelapho nomoya engcwele bebambisene ukuphumula bakwazi ukukhululeka ke kuze kube namhlanje ngosuku lwabo abalilike thina abantu. Okugcina kubalekile iSabatha liwuphawu phakathi kwabaNkulunkulu nabangabona bakaNkulunkulu. Ezizokugcina lizohamba iSabatha libe yinto ezohlukanisa abakaNkulunkulu babeke ngapha abangebona libabeke ngapha. Abazolivuma iSabatha ngokumbhalo akubona bakaNkulunkulu abalivumayo bakaNkulunkulu ngokumbhalo hayi ngokwami. And then khona into eziwu3 ekufanele abantu bayikhumbule ngeSabatha ukuthi Genesis 2:1-3 uNkulunkulu uphe iSabatha izinto eziwu3 eyingekho kwezinye izinto. Okokuqala waphumula ngalo, okwesibili walingcwelisa, okwesithathu walibusisa usuku leSabatha. Lezi zinto lezi zilibeka esimeni sokuthi libe usuku ngempela kufanele ligcine libe ngcwele. Sengisho ukuthi ke soligcina ngemihla yokugcina sibabelele kuNkulunkulu esobe simkhonza yena yedwa. And then masiqhubekela phambili sithola okunye futhi okubalekile umshado nendalo. La kuyavela nje ukuthi emshadweni kwaba khona ukuthatha ubulili kaThixo abasebenzisanayo, and then idivorce ibingekho, kanye futhi nokuthi lemshado esixuba ubulili ephasile emhlabeni wethu ibingekho kuGenesis. Bekukhona umshado phakathi kaAdam oyindoda nomama okungu-Eva, owathi mayidalwa lo Eva enziwa ngobambo lendoda, indoda yajabula yathi manje lona useyithambo lamathambo ami nenyama yami. Kwaba injabulo enjalo ekugcineni. So uNkulunkulu ke ubhekene nenkinga yokuthi umhlaba esiphila kuwona usufaka imfakela emshadweni engahambisani neBhayibheli lento uNkulunkulu ayibekile. Ngiyaphinda futhi asimuntu bathandekayo kodwa ngeBhayibheli kuphela umshado mawube phakathi komuntu wesilisa nowesifazane, hayi phakathi kwabantu abanobulili ofanayo. Lokho kuyenziwa namhlanje ukuthi uNkulunkulu azangakumise kanjalo ekuqaleni. Kuyavela ke la ukuthi osemqoka kakhulu ukuthi thina njengabantu asibonge uNkulunkulu ngesipho somshado asiphe sona okuyisona esokwakha amakhaya nemphakathi nakho kunye okuzikhungo ezihlanganisa abantu. Zakheka kangcono uma beqhamuka emakhaya abantu abasebenza ezikhungweni, ngaba zikole ngabe nendawo zokusebenza. Umuntu avele ekhaya noma esemsebenzini kukhona indlela asuke sefundiswe ngayo ukuphila nabanye abantu kwasekhaya kwenza ukuthi kube mnandi ukuphila naye. Uma sibheka lapha ngokucwaninga siyafumana ukuthi umbhalo ube ngokucacile ukuthi kukhona ubudlelwano obukhona phakathi kowesilisa nowesifazane okwenza ukuthi mase kuqhamukile bese kuba khona umshado owaphuma eqaleni phakathi kwabo. Futhi kunengqondo evelayo yokuthi lena iyona uNkulunkulu adala ngayo abazali bokuqala noma amisa ngayo abazali bokuqala kuba babe khona bemiswa phela ukuthi babe ngabantu abashadileyo. uNkulunkulu wambusa-ke umuntu wayesethi kuye salani nande negcwalise umhlaba niwunqobe. Genesis 1:28. So umuntu ubusiswe ngokuthi abe nomyeni wakhe owesifazane, abe nendoda yakhe owesilisa, bese beba nezingane zabo ngendlela efanele. Yonke le sesibona namhlanje yokuzala kungashadiwa kuyona yasezulwini noma esembhalweni. Yebo sakubona sekathi sekuthanda uba yinto esithanda ukwanda emhlabeni ukuthi uNkulunkulu yena ubefuna abantu bazale masebeshade ngaphakathi kuphela. Genesis 19 uJesu uyakhuluma bezama ukumhlupha ngendaba yomshado bekhotha indaba zoMose. uMose wathi wasikhulula wasobhala incwadi badivorce. uJesu cha owazala idala ekuqaleni azange asho kanjalo, kodwa wathi odadala ekuqaleni bazoba nyamanye. Owesilisa nesifazane silokho uNkulunkulu akubekile nothi ukwehlukana. Asambe siye phambili. So lapha-ke indaba yendalo nokuwa nesiphambano. Ngithe uma ngibheka lamagama nje amathathu ngasenithini kwami ingqondo yazi uma ngiyibukela nje ihlobo sami ngihlaziyela ngathi indalo kuhle, ngathi ukuwa kubi, ngazothi isiphambano usindiso. Angiphinde kuhle kubi usindiso. Kumnandi-ke ngoba okuhle ekuqaleni sikubonile uma kwenzeka indalo, sakubona okubi uma umuntu esekwa sabona usindiso
olubuyisela okuhle futhi kulokho sekonakele emhlabeni. Uverse 31 uthi kwaba kuhle kakhulu. Futhi uNkulunkulu wayibona into yakhe wayincoma ayenzile. Genesis 2:15-17 ilo esasitshwashe lobamnceko la kuthiwa khona singadla ngokukhululeka eminye imithi yokuphila. Kodwa lo okuhlonisa ubuhle lokube singawuthinti. Kukhona futhi phakathi nomuthi wokuphila ebesinelungelo ukuthi siye kuwona ngaphambi asiwele esonweni. Genesis 3:1-7 sekonakele. Inyoka isifikile isimdidile uEva yamkhohlisa kwaba khona ukonakala. Kodwa lokho okuhle uJehova ekuhlosile kuzolungisa isiphambano. Amen. Uma ngabe sekonakele Eden isiphambano sibuyisela okonakele esimeni sakho ngaphambi kokuba konakala. uNkulunkulu memezelile njengoba sengishilo 1:31 Genesis ukuthi kuhle kakhulu. Ngakho ke siyajabula kakhulu ukuthi wakuhle kakhulu futhi kwakuphelele kwakungekho kushodayo lokho uNkulunkulu akwenzile. So sengathi inkosi ngasibusisa ke sikwazi ukumbona uSathane owaqamba amanga kuverse 4 Genesis 3 ukuthi asizukufa nokufa eqama amanga. Namhla siyafa nokufa sifile impela futhi sifa noma sihamba ngendlela eyinkinga nezifo ezikhona. Kodwa ngifuna nje siqaphele namhlanje ukuthi njengoba umphumela wesono ukufa, uNkulunkulu ngosindiso wenze icebo lokuthi kube khona isipho sokuphila okuphakade ngenkosi yeJesu Kristu. Lapha la Romans 6:23 kanti u5:12 naye uyakuveza ukuthi ngomuntu oyedwa kwabakhona ukona kwagcwala bonke abantu kufa, kodwa ngoJesu futhi bonke bayaphiliswa. Yilo magama abalekile. Ngakho kumbhalo ke uyakhombisa ukuthi ababhali bokuqala nabakamuva eBhayibhelini bafaka inkulumo eyodwa yokuthi uNkulunkulu usinikeza umqondo hayi omusha kodwa omdala. Angithi nje kafishane iTestamente elisha alifiki nomqondo omusha, lizogcwalisa umqondo obusuvele usucacile kwelidala iTestamente. Balumbana lamaTestamente amabili, ayavumelana, akukho okusha esikutholayo noma okunjalo na. Hamba nami ke masiveza ukuthi kunokuxhumana okukhulu phakathi kwezinto ezintathu: ukudala, ukuwa nesiphambano. Ngaphambi kokuba kube khona ukuwa bese kukhona ukudala. Ngaphambi kokuba bekhona isiphambano bese kukhona ukuwa. Ukuwa kwenze sadingeka isiphambano. Ngaphandle kokuwa asisidingi ini isiphambano. Lo magama abalekile. Hamba nami ke siyigoqeke isihlobo inkulumo yethu njengoba seyifika ke egcineni. Uma sigoqela inkulumo yethu namhlanje isikolo sesabatha sizoyibuka nje kafishane kule ncwadi ke ezingconywa umbhalo wesifundo ukuthi ungayifunda ngendalo lapha kuncwadi kuthiwa iPatriarchs and Prophets. Amakhasi akhona page 111 page 116 41-51 and then uqhubekela phambili. I think it's the same, yeah. Incwadi yakhona leyo ungayifunda lama page lawo 41-51 and also ku page 111 kuya 116. Angizokuhlala ke lapho kakhulu kodwa ngifuna sibheke nje lamagama ogoqa ukuthi kunobufakazi obugcwele obubonakalayo ukuthi ngempela uNkulunkulu wadala into ephathekayo einsukwini nezilimi zonke ziyavuma ukuthi emazingeni onke ahlukeneyo sithola ukuthi uNkulunkulu wenza usuku ngalunye iyom. Ngakho ke Genesis 1 ekhuluma 1 usuku olulodwa 24 hours a day. And ngakho kumbhala Genesis uveza konke egcizelela ukuthi yonke into ihambe ngosuku fika usuku lesikhombisa egcineni. Lawo magama akabaleki sethi inkosi ngakubusisa ke ngithi mase ngivala ke iviki lendalo kaGenesis lenza izinsuku eziyingqo hayi ezifanekisayo noma ezimuzekelo. Isikhathi nje simi kanjalo. Hamba nami ke kuthiwa lapha ke ingqondo ezinkulu zilakula izwi kaNkulunkulu ukuba ziqonde zihlole ubudlelwano besayensi nosindiso. Lapha kuthiwa ke uNkulunkulu umdali imisebenzi yakhe ke kubonakala kungaleko ukuqonda komuntu, kodwa noma kunjalo ngesichaze ngomthetho wemvelo, kodwa ngeBhayibheli sinakho ubufakazi obuphathekayo. Inkosi kubuseke hlobo sami lenkonzo siyayivala manje ngomthandazo. Baba osezulwini yeba nabantwana bakho bese babheke isifundo sethu lesi sikwazi ukubakhuthaza sibakhumbuze ukuthi wena Nkosi wena idalizwe nomhlaba sihawukele sonke manje ngoJesu inkosi bomanje boka phakade. Amen.